Hello everyone, welcome to my YouTube channel Felady Trends. I am your girl Felady. If you're new in this channel, please do not forget to subscribe. So today's video will be in isiZulu. Imbewu ukhulelise uzakwabo. Sekuvele ukuthi umlingisi womdlalo we-e.tv Imbewu the Seed unokubonga Khuzwayo odlala indawo kaZakithi ukhuleliswe omunye wabo director bawo lo mdlalo uLungelo Ngcobo. Kuthiwa umama wengane kaLungelo akajabule neze ngoba nabo banengane esancane ndawonye. uLungelo ethintwa ngalolu daba uzivumele ngokwakhe ukuthi unguyise wengane ekhulelwe unokubonga. Uqhube wathi ngeke ngiphike ingane yami ngoba kunabantu abangeneme ngesenzo sami. Siyathandana nonokubonga futhi sijabule othandweni lethu, kusho yena uLungelo. Uma ethintwa unokubonga uZakithi, uma ethintwa uzivumele naye wathi yebo uLungelo uyise wengane ayithwele kodwa ngeke akwazi ukuphawula ngomama wengane. Thank you guys for watching this video. Ngiyabonga kakhulu, ningakhohlwa ukusubscribe. Till next time.